vela manje phetha isawuma top 10 yomkhumbi wesintu. Sizoqala nje lapha phezulu sikutshela ukuthi kahle kahle besiphathele abantu lapha phezulu behlenge ukuthi malanga bathi umuntu efika ehleli lapha phezulu kunombolo 10 ngengoma yakhe ethi mama. Unombolo 9 wethu kwaba uShamza Shi ngengoma yakhe emnandi kakhulu ethi ubhimbi. Unombolo 8 wethu kwaba inkunzi yehlathi kulo December. Unombolo 8 unombolo 8 wethu inkunzi yehlathi ethi kulo December. Unombolo 7 wethu kwa inkunzi malanga lapha bathi imfezi emnyama isho mnandi kakhulu lapha ingoma emnandi ithi inkomo hey madoda ithi lobolani ngemali ke manje EFT lobolani ngeEFT nothi inkomo banozoba nesikhathi sokugadana nalezi inkomo ufuna ukuyuzwa intshontsho ungayenzi le nto. Nombolo 6 usanda umfoka amagubane uthi umfana ulobola ngezinkomo angathi ke manje uqhude manekine ngishilo ngathi i-top 10 isawuma top 10 yomkhumbi iza nenye into. Unombolo 5 wethu umvelo lapha uthi iBugatti uthi ngimenzela konke okuhle kodwa lo mntwana lo uyangitefela ushona le nale mangithi ngimbizela iUber uthi mina ngiyayize ngincike lesihlalo hey wemadodo. Nombolo 4 wethu uKing Bay Mahluthula uthi isondlo semfene uthi wemakhelwane ngicela ungisize phela ungilekelele la emfeneni lakho ngoba idlala kwami noma nje ulethe noma u10 kg ngoba mayifikile yedele lichitha amazambane ishaye nezinye izilwane ekhona uthi ngisize hey ngisize wemakhelwane. Unombolo 3 wethu ithwasa lekhansela featuring uZamocofi eshaka mnandi kakhulu bethi iHigh Gas uthi uzibona nje ngomuntu osefile uvuka ngale kubantu asebefile hey wamadoda inzima kakhulu. Unombolo 2 wethu uMahlanya Malebela hey isigqike lesake sabesuthu uyasizwa nje noma singena khona yezwa ukuthi hayi ngempela konakele emzansi ziminyene uTumo ke ulopha ke unombolo 1 wethu siyazi asingabazi ashoni le nale besiyazi ukuthi kahle ngempela ubani ohleli lapha kunombolo 1 kodwa nje ngale kokupholisa amaseko ngiyazi ukuthi wonke umuntu usemamele useyazi ukuthi kahle kwenzakalani. Unombolo 1 wethu hey madoda kuyafiwa unombolo 1 wethu kwisawuma top 10 yomkhumbi uhamba kahle jisematshitshini phela insizwe ngiqolele emhlophenyane ezinye sanda ngoba amagubane imele ezikhotshana ndekehla nje shasa amazi useyikhethela ukuthi ufuna ukuya kwamabanga sanda ngoba amagubane ngithi nje bafowethu njalo ngo3 ntambama